Mjova mfethu. Hamba kahle. Hamba kahle qhabe yami. Isesithe lesikade ngokulindele ndoda. Ayikhokhi imali yerent. Kusabhetha mfowethu kusabhetha. Hayi bafa konke ebhedayo la. Into ezokwenzeka manje. Angikubuzi, ngiyakutshela. Sokunikeza 10 hours ukuthi ulethe le mali yerent. Kodwa mfowethu 10 hours isikhathi esincane kakhulu. Ngiyakutshela bafa ngikubuzi. And uma ngibuya futhi ngikube mnandi. Kuzwakela? Akulungi. Yeah. Right baby njani? Ngiyright mfethu. Yabona ngihlashisa nje baby. Namhlanje. Ngiyakhafula kakhulu sithatha zamanje mfethu awusho mina. Eish. Mfethu lo ngimisa abhlungu manje ngizoyithatha mina le mali. Ngimfonela. Ahaba. Thina. Ngiqhubha leli khemolo bese. Hayi ngeke baby ngeke samele kuhlale phansi ke sixoxe kahle ke. Why? Angeke yo, angeke nina abafana niyashintsha. Shoba fuka kanjani? Hola sikuyahamba nje baba. Lalela mfethu phela ngidinga usizo lwakho blind kanjani. Ungangikanje mfethu imali engango 800 lo mastand ufuna ungikhipha endlini. Ngifuna into njengemali bana ngithi anginayo. Yo. Ikhona iplan onayo. Mfethu asikhale kuyona mfethu asikhale kuyona ishube kakhulu manje. No yazini. Awungayi nje u20 minutes ngizobe sengilapha. True. Nazo nje. Hayi, buya ngathi khona ukuhlangana. Ngithi shwini ngizobona. Drift away on clouds so high. Dreams unfold in a tranquil sky. Whispers of the night so still. Ngiyana. Uyaphila sister? Ngiyaphila njani? Akufani manje ngisazobheka ubafo la. Yo usaphumile kodwa uthe umlindi uyabuya manje. Alright hayi. Sithemba ukuthi uyeduze kakhulu. Ya useduze. Ayisazani yebo dazi. Ngikhona nguwe nje usuyifihla. Phela kubalulekile phela ukuthi ubuye uyibhale lapho. Ubile la ngaphandle. Itsela hamba nje baba. Moja mas special la. Alright. No sufile best. Kuno salandan. Ya ukhona. Alright. Akuhlupha yazi baba. Asithi kumora kancane yala yibona nto. Na ungasabi ubala wakho la. Akusekweni ngiyabuya manje ne. Alright. Salute. Akukhule amnandi la bro amambaya baba. Salute. Ayikuse bamba phela yabo bakuthela bathele izinto ezimnandi relax ekuse bamba phela nento emvula sedala la around la phakathi yibona njengamanje khona izinto ekuthathele zona. I hope uzojabula le yena la ngiwenze njaya yabona ngiswini isithala sakhe yabo kahle mfethu ungilandisele stand bese Mfethu uma stand lapho indlela mfethu. Ngicabanga ukuthi ufuna 800 in 10 hours. Bangathola lo 80 lo ngiyaphuma. Ijive yazini. Mfethu. Kuzokhuluma phambi kwensekile. Emjida mfethu angihloniphi lo. Angihloniphi litho. Bekumele at least yabo. Mfethu, ayibona yonke ya. Bekumele
eceleni insayidini mfethu awudala ukujwayela kabi yazini wena umngane nami naye sokuyathi yazini bamba ke phathele izinto ezimnandi ngoba bengishilo job bus yabo bamba ke mfana kithi iyona le nto engiphethe mfana kithi ungathola phela la lokho straight ke la yona nazo ke mfethu yabo ilelo lo mfethu yabo la ndawo awukhenike nawancaluze phela uthi uyasho imoya 100% izona leso yabo njengamanje mfethu plan enginayo ke mfethu mina la around emjondolo yabona mfethu singene isiplat sifune nemali straight and futhi singakwazi ukufuna ne-offer ngithi hayi 100% baba hayi baba yazini besingene kubona sabe support straight straight hayi ngicwele nje kodwa manje uthi ngisho sikanjeni lapha endlini nayo bamfune bambe itori yona kodwa singangena ngalo singene phezulu. Power. Abafitoni yami thina nawofisa. Sijwayela la. Abafitoni yami Bethe ngisho bethe ukuthi nawe isinayi ifoni yami bafithu lena isehamba la. Power. Ifoni yami nje le. Hamba wena manje ufuna ukubona ngomopho he? Opa manje namsolo sijwayela kabi wena. Bafithu ifoni yami bafithu. Power. Hello? Njani? Yaphila na. Uma uyagula. Yo, ngokudinga imali nganani? Yo, kodwa ikhona lapha kum ngizozama ukuhlanganisa nje kufakela ngoku. Okay, ngizocela mase ndifakile. Okay. Izolo ngimile lapha ngisathi ngisayivela le mahlangana nabafana bami. Yo, nje nemali engaka ngomna socinga bazonibamba abafana. Yo vese. Yo, nansi lapho sikhomini. Ayangisazi. Mina nje bangivezela isibhamu sebayithatha yonke. Yo, ayangwanda. Sindanga kathina ke shuthi kathina isobandla sizobandla sindanga. Bawu2 omunye ugqoka iskipa esimhlophe omunye nje ugqoke ublack nje ne-tracksuit elisi nje. Bangivezela isibhamu nje bangibamba nje. Izo Sizobandla ke nansi ayikho into esiphe imali engane siphethe lapha endiye ngoku. mina akhange nibesaya ngayeka nje nokuya lapho ngokubuthi bembamba inkunzi bangivezela isibhamu kuyabe kusho bafuna ungibulala. Sazi into senfuthi. Hey, Sizothini thina lento. kwaze kwanzima yazi nje ngiyadabuka serious. Ke kwazi usikhaphe ngoso deposit imali. Hey, laba bafana baphethe izibhamu ngona ukuthi nami ngiyoyika ukubulawa kona lonke. Ukubulala nje. Hey, Hamba nje ngezi senze noma bekho namhlanje. ukhona lo wagqoka amacathu ezimhlophe. Wema. Yena nje inkinga, yena inkinga nje yazi ubafune nje ukuhlafuza inhlamvu nje ngendlela. Awu mfethu. Kanti sithembele kwena thina. Awu, akho easy lapho. Oh hayiyasidayisa. Yazi yangusane sebiziwe kubo ngicongikhathi bisabantu besigebengu. Awusane uyiphi kanti? Biziwe kwabo. Hey, indaba kasane. Yazi ukuthi yini enqandisa ngisaba labafana besigabeni. Namthi nje uyecongikhathi nzoma ndodwa ke ngoku.
ngizokukhapha kodwa ke nje yabona nje indaba yabafana la hey mina nje since benivezela isibhamu nje ngikhambe ngibambe kahle Nangizoyina bafana. hayi even now I'm still sure Webala babajolana. Yebo lapho. Oh yeah ngiyabona yabona. Akuyona lento lezo sibaba lami Thursday. Yazi ngathi iyona. Hayi yona le besiyibamba namhlanje futhi. Yazi ukuthini? Kodwa yayizo. Asibaphinde. Ya sibaphinde kalona. yeah ngitshela ke into yenza ke le njezo hayi angifuna ukunderstand ngifuna ukunderstand like serious because hey yekwanokumnquma uyaqona yekwanokumnquma Hayi ke amele ngikhaphe ke qofa ndo yikise kanje. yo naba Obani? naba Hayibo, Nkosi yami. Oh, Nkosi yami. Oh, imali yami. Imali yami. Sabar buta. Njani? Ngimfonise ngibanjwe inkunzi ucela ikhaya imali thathiwe. Hello sisi wami. Ngicela ucela ibani banjwe inkunzi ngoba imali engikwazi uyifaka. Ewe. Okay. Sure. Sure. Hayi into zakho ngasho nje isehlanga. Manje seyihlangene ziphi? Hayi phela ngeke phela ngikhiphe imali nje la phambi kwabantu yabo. Yini ngibeka la abantu utyala imali. Hayi iyona imali. Phela mina nawe sifuna ukuthi sizokubonisana. Yabo indlela ofika ngayo lapha ya. Ayikho right. Ngiunderstand ukuthi udini ukuthi akukhokhe. Kodwa leyo ukuthi ufike ungishawode lapha phambi kwethekeni ungehlisa isithunzi. Masingabhalansisana lapho nje ukuthi ngiyangidinga especially koze imali omngcono ungezele eceleni isixoxe kahle yabo imali yakhe ikhona uyithola ntambama Ngiyayidinga leyo mali. hayi kunyaka yabona phela ama-hour lawo ngike wona awakapheli so uma ngisintambama side process so relax imali ikhona uzoyithola. Hayi masibambe lapho mfana ngitamba. Wathi ngiqhubeka nje ngoba lezi zinto eziserious engisahlangana. Hey. Mfana lo. Azangithetha lento yakho. Sona sana kufenya ingane. Ethi kanje konke thathele imali. Nena manje tutambamba. Sami tuthatha le mali ne. Mfana ngakuyisikephe, ne? Phela ngiqaphela.